Madunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde ncwadini yevangeli lika Lucas chapter 17 verses 11 to 19. uJesu udabula iSamaria neGalile. Uthi esahamba ebese ehlangana nalamadoda ali10. Akusho ukuthi lamadoda ayivese ehlose ukubonana noNkulunkulu. Akusho futhi noJesu wasuka wayowabheka. Kodwa kwathuka ucilo eshaya endukwini kwasenzakalela. They were in the right place at the right time. Khona ezinye izinto uNkulunkulu asenzela zona, asivezela umusa ngazo, kodwa besingayiplananga but besiyidinga. Awuhlelanga, awihlelanga nenkonzo ezokwelapha, kodwa uNkulunkulu uyakwenzela izinto othe mawufika kanti ichibi belisanyazanyiswa. Ukuhlela kaNkulunkulu kunokuhluka kunokuhlela kwabantu. Khona ama-plans engiba nawo njengomuntu, kube khona ama-plans uJehova abanawo ngempilo yami. Engizenzela kona ngihambe ngihluleke, kodwa engikwenzelwa uNkulunkulu, it may be late but it is on time. Ngoba icebo lakhe lingeshintshwa umuntu, nokwenza kwakhe akekho ngaqonda. Ngiyayithanda le nkonzo ngoba uJesu uthe hamba, lamadoda u10 anokhoko. Isifo sokhoko yilonda egcwala umzimba. Kodwa lolu utwayi luwutwayi olubi ngoba liyathelelana. Babethi uma behamba abanokhoko ngesikhathi sikaJesu kwakushawa insimbi, bese kuba khona obebezayo athi leprosy, leprosy. Bonke abantu babehlehla. Bangaka abantu asebehlehlile empilweni yami ngenxa yochoko lami. Bangaka abantu ethe izinto mazingishaya basuka kumina. Bangaka bengihlala nabo, ngidla nabo, ngibathemba, ngithi osofa silahlane, kodwa ngithe izwe mali ngivukela bavuka kanye nezwe. Athi uJesu kube lokhu bengenziwanga uwena bekuyakuba ngcono, kodwa kwenziwe engikudla naye eswini sikaBaba, engidla naye epletini elilodwa. Lezi insizwa zimile ziyamemeza, ziyasaba ukusondela kuJesu, kodwa ziyalidinga usizo. Ziyasaba ukuthi mayifika hlaze they may be rejected, kodwa ziyalidinga usizo. So bayamemeza. Khona inkonzo yokumemeza, bayamemeza bathi Jesu sicela usihawukele. Bathi Nkosi sekwenzekile, besicela usibheke ngomusa. Hayi thandwa zami, saze sabahle, sasmile, kodwa mhlawumbe inhliziyo zethu ziyakhala.
Kodwa inhliziyo zethu nemoya yethu ithi Nkosikazi konke kube nini. Abantu bangasibuka sijabule, abantu bangasibuka sihleka, abantu bangasibuka sihamba, kodwa balazi usizi esibhekene nalo. Abazi kwenzakalani enhlizweni zethu. Esola amadoda amemezayo athi mememeza kanti ngonyama yomndeni kaJuda seyizwile. Khona inkonzo eyenziwa uJesu ngelinye ilanga wayomemeza uLazarus esemalibeni. Ngiyithanda inkonzo yokumenyezwa ngoba noma ngifile ngisangasabela. Atobhala kahle noma ngihamba esigodini sethu sinokufa angikwesaba okubi ngoba wena nami. Asimelaleni uJesu uyangithusa lo mfana, akasho ukuthi sondelani, akasho ukuthi wozani ngimthinte, akasho ukuthi abanogeza, kodwa uthi hambani niye kwapriest enoyikhombisa. Le nkonzo yenziwa uJesu ithole encwadini kaLeviticus kanye noDeuteronomy, athi makukhona nochoko athi beselaphekile akahamba ekwapriest khona bezombhalela incwadi yokumkhulula akwazi ukuhlanganyela nabanye abantu. Bangaki kuthina abashawe ngesichitho sentothoviyana uyafika kubantu engathi abantu banukela kabi konke bayakuhlehlela. Uthi uyasondela ufuna ukwenza izinto, ufuna ukwenza iqeqebana, ubona konke kuhamba kahle maqedane konke bese kuyaphihlika kube zimpethu. Abanye bethu asizenzanga, abanye bethu into ezizalelwe phekwayo, abanye bethu sebaze bagive up bathi vele mina ngingumgodi onganukwanja, vele mina bekho abangifunayo, vele ngikuthintayo kuyahliphizeka. Ngiyayithanda inkonzo yenziwa uNkulunkulu namhlanje. Thambani noyiveza. Athi obhala kahle athi bengiyakumfuna mase ngimtholile abe ngiyakuyibeka indaba yami. Ngithi Nkosi sengikhathele. Ngithi Nkosi sekwanele. Nkosi sengikhale kwanela. Sengihlekwe kwanela. Angisafuni. Wabwaya uNkulunkulu wathi Nkosi sengifuna ukufana nezinye izingane. Wathi Nkosi indaba into zami zidonsele kude. Khona abanye abantu ukuze bajabule kumele baqale bahlukumezeke. Khona inkonzo engiyithandayo umethambani noyiveza. Khona izinto engakwazi ukuzenza mina ngobuntu bami, kodwa uNkulunkulu emfihlakalweni yakhe waseyifihla nokhiye wakhona nesisombululo wasibeka komunye umuntu. Ngiyayithanda inkonzo yokwehlela ngezansi. Wayithi ugogo wami umntana mbozenza isilima noma ungasesona. Kube silima kuyabisa ikhanda lakho phansi. Ngoba kunezimpi eziningi esizilwile ukuba zilima. Kunemkhele eminingi esiyitholile ngokuba zilima. Babuza abanye uthole kanjani wena, bathi ngiyeke lokhu vele isiduphunga. Ayikho into emnandi njengokungena endlini. Bonke bayakhuluma, bayaqophisana, bayakhuluma, kodwa wena uvethana uthule nje. Bayakhosha bakhulume uvethana uthule nje. Egcineni abazi ukuthi ucabangani. Ukuthi wisilima abazi. Kodwa egcineni mawusuvula wakho umlomo bazorealize ukuthi nangu umuntu obazi kodwa bethule. Khona
inkonzo yokuthula noma izinto ingasavumi, inkonzo yokuthula noma sebekopolota, inkonzo yokuthula noma sebekushisa, uthi inkosi noma kunje ufuna ukuthula. Ngiyayithanda le nkonzo uJesu asinikeza yona. Bantu basebebuyela emuva, lithi izwi likaNkulunkulu bonke baphiliswa, bonke basizakala, kodwa uyedwa ubuyayo ezobonga. Hayi thandwa zami, ngiyayithanda inkonzo yokubonga. Ngiyafisa ukuyisho le nkonzo yokubonga ngize ngiphelele umphefumulo wami ngisasemhlabeni. Ayikho into eyisibusiso njengomuntu obongayo. Njengomzali ayikho into ejabulisayo njengokubona abantwana bakho be-grateful. Athi mbonge Jehova mphefumulo wami, athi nakho konke okuphakathi kwami akubonge igama lakhe elingcwele. Uyazi ubonge uthi Nkosi ngibonga ukuthi ngivukile. Nkosi ngibonga ukuthi umphefumulo hlangene nenyama. Nkosi ngiyabonga ngisakwazi ukulala khona abalaliswa amaphilisi. Nkosi ngiyabonga ngisanokudla engikudlayo. Nginabantwana abangihloniphayo. Anginakho okuningi, kodwa okuncane enginakho, Nkosi ngiyabonga. Ngohlezi ngisho ngithi uNkulunkulu uyolokhu embusisa njalo obongayo. Angikaze ngimbone umuntu ophanayo ehlupheka. Sho njalo uDavide ngenye imini athi sengimdala, athi namabanga sengiwahambile, kodwa ngikaze ngimbone okaJehova senqotshiwe. Athi angikaze ngibabone nabantwana bakhe beswela ukudla. Mina ngizalwa umadakeni oyishaya inkinsela, owayethi kuthina mntanami, athi ukudla ungakukhulumeli, athi ukudla insila yamazinyo. Ngaye ngasho enye intshumayelo la ekhaya, ngiyamsaba mina umuntu othi mepheka balamaqatha. Ngiyamsaba mina umuntu othi mephakela muphaka kubuke emehlweni abuke ukuthi uphaka kanjani. Ngiyamsaba mina umuntu othi muphaka athi kuwena ungakhohlwa kusakhona nabanye. Mina ngizalwe ngakhulwa nezinsizwa. Yabona thina kwethu sasihlupha ngendlela eyisimanga ukuthi kwakufike kuphekwe kudliwe, kuthi sekudliwe kuthi ngabo 89 uyibona insizwa ingena ekitchen one by one, ngene sekudliwe njalo, kodwa one by one sonke singenela isinkwa, sonke singenela isinkwa, and so ngakhula ngazi akusali ukudla. Ayikho into ebuhlungu njengokulala ulambile. Ngikhuluma ngalabo abathatha ukudla bayokukhiyela emakamelweni. Ubulwane athi ngomele ngibone. Angiyazi mina lento yokukhiya ifridge ayenziwa leyo nto. Uthi uJesu kuba nabonke, kodwa nawe yedwa ubuya ezobonga. Sanibonani thando zami. Zaze zakhela imoto la emnyango. Zaze zakhela imoto la emnyango. Ngazenzelwa imisebenzi yokubonga. Zakala emnyango. Sahola. Khona sengina 5 years ngila ekhaya, khona engakaze ngibabone befake lesi silwane lesi.
And so ngiyayibuza ukuthi nibonga nini kanti kini? Sebenzi wokubonga nini? Khona abanye uthi mufunda amamisa akho uyawazi imisa lokucela. Uyathuka ubone lokubonga kuyena. Sibonga nini? Mina ithandwa zami nongizonda ningizondela iqiniso. Khona abanye bethi idlozi labe lohlezi lithi wena umhobholo umgodi kawugcwali. Njalo ufuna ukudla ngathi awusakwazi ukusinika nenoni nje libe linye. Kuke kunuka egcekeni thi usibanibani uthe uyabonga. Imagine uzela ingane. Uyisalwazi mangicela ukuthi awuyakhathala nawe. Awukungene ngithi awuzocelana mangikuphathela ukuthi. Sacela ukukhuluma kancane. Awukwazi ukondla indoda kodwa kini belamba. Awukwazi ukondla ugirlfriend umnika girlfriend allowances kodwa kini belamba. Nani mantombazane musana ukuthatha imali yenyembezi. Sana ukuthatha imali yenyembezi ninika amagama girlfriend allowance. Awuthi buhla kodwa isalukwazi simzalayo singasho ukuthi kwathi kwafika lo yonke into yaphela. Mina ngiyayisaba imali ehamba nenyembezi. For mina ngiyayisaba inyembezi zomuntu omdala. Ngiphethe ithandwa zami. uJesu eseyibona lensizwa ebese yayihlambulula. Laba bawu9 baphilisiwe kodwa bahlanjululwanga. They've been healed but they are not cleansed. Khona umehluko. Baningi abantu abaphilisiwe kodwa basahamba nensila yezinto ezibagulisayo. Uyamazi umuntu onenhlese neyazi inhlese. Enabona manje ukuthi bade sithi kwamnandi basalela khona omunye umuntu umnika iglass eyodwa kuvuka obayizolo. Kube ngathi ukade eqalile usanenhlese lo muntu ngaphakathi. And so khona nabanye bethu esamba nensila yeminyaka. Bashawa into encane ngoba insila isakhona akahlanjululwanga. Ndlovukazi yezulu ibe nathi sibusise sivikele ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.